Lesakhiwo esenkabeni yedolobha iRichards Bay sesokwaziwa ngePrince Mangosuthu Bhuthelezi House. Imeya yomasipala Wesifunda King Cetshwayo ithi bathathe isinqumo sokuthi balungise iphutha elenziwa ngamabomu nguhulumeni obephethe lomasipala ekuqaleni. Kwakungafanele ukuba ususe igama lomntwana umasipala oqanjwe ngokhokho womntwana. Sasivumelana ukuthi cha sikulungise lo. Umasipala uyohlala njalo iKing Cetshwayo. Wembule kumfanekiso kaNdabezitha kanye nokuguqulwa kwegama lalesakhiwo kususe omkhulu umsini. Uyimfeketho uqobo lwayo ukuthi ngalesiyenzo kususwe igama likamasipala esiKing Cetshwayo. Amanga ahlaza laba amanga akushona amanga ilumbu. Abebehambele lo mcimbi kubalwa kubona amalungu eNdunankulu kanye nowabe engumengameli wezwe uKhalima Motlanthe. Wayethi kimi uNyambose uReverend CJ Mthethwa athi kwayenzeka iphutha esekufuneka ukuthi silungise thina. Ekwakhiweni kwaso lesakhiwo besaziwa ngePrince Mangosuthu Bhuthelezi House kuthe uma iANC ithatha intambo zokuhola lesifunda yaliguqula igama laso saqanjwa ngeKing Cetshwayo District Municipality. Njengoba iIFP ihlwithe lomkhandlu kuyona futhi ANC ngo-2021 ithathe isinqumo sokubuyisela igama lembabazane mahaqa kulesakhiwo.